dick. Niggas on it talking crazy shit. Okay, mimi girlfriend allowance. Girlfriend allowance hayi bathi ungayazi bafo. Unamanga uyazi nawe. Isuza wena mina bafula. Yabo le ntombi usuyitholile izoyiqeda imali yakho. Yebo. Bangithi wasoka nje. Le ntombi ubuze yona ukazi ungibuze yona. Girlfriend allowance. Hayi. Bafo. Wena ngitshela ukuthi yini girlfriend allowance ngiyithenge kubona nami ngiphelele leyo. Uyithenge? Ya. Unengubo ukuthi ufuna girlfriend allowance ba 2000. 2000 wavuma nawe bengizonqabela kodwa bethi ngimdala kabi mina ngiyayazi into engiyenzayo we-shepherd ngangizwa ngingayinyusi i-voice khuluma yini i-girlfriend allowance isamba semali osinikeza intombi yakho inyanga zonke yebo nto yamdakelwa yonke uneshow ukuthi nyanga zonke mawukuthi awukhona ubonele bese uthi i-2000 uzogcina i-1000 izoba right mina ngathi plan right le mana-ke lapho walithetha mina nge-1000 ukuthi uthini ukuthini manje uyamsesha nje mani bafo baba angikho yini yachaza uyayazi imali yami lenga lapho etholibele wiba awucabangi mhlawumbe ukuthi uchapha njalo wenza izinto ezithize zibe wena kanjani manje kodwa lalela do uyabona lento uvama ukuyichaza iyeke ungayichazi lungile hawu wiba wayela ntsana yazi onama-jokes besobhemeni yebo baba bathola intombi ena-52 yathi ayimfuni umfana obhemayo ngisayishela ngayeka kanjalo hayi baba usithi wawuvele imaketha kanti kanjalo nje yebo baba uyabona leya gorgeous wayidedela imali ngisamshela yabona i-girlfriend allowance uyayisa kumina hayi nawe baba it's boyfriend allowance usuyi-girlfriend man oh ya yona yayizwa kabi oh yaphelelaphi yayiza kumina ngqa ushonaphi pho yasho ngiyabona bafo okubuhlungu kakhulu le nyanga yashona ngayo yayithize nzima ngingabonanga phela ngizela ufuna ukuthi ngabe sinemoto nje ngabe ngiphuma ngemoto njengoba ngicabanga ukuhamba abona bafo mina awu kanti uqashukelo njengoba ula ethi ngisayophanda awusali ugade ikhanda